Namhlanje ake ngikhulumeke into enihlala nifuna ukuyizwa. Ake ngikhulume ngento enihlala nifuna ukuzwa. Nihlala nifuna ukuzwa nazi indaba ezinganifuni. Cha, namhlanje udokotela uyasho ke ukuthi cha, lamafutha enihlala nengigcoba ngawo hayi akhona. Uyayibuza umunye umuntu ukuthi amaphi lawo mafutha? Cha, ngithwele. Ya, ngithwele, yebo ngithwele. Kusho nje lokho ubeke nje obala ba ngithwele. Ya noma ningamanga lenthini yebo ngithwele. Ngithwele. Yebo sanibona cha ngithwele namhlanje ngiyakusho lokho ngithwele. Ngizokutshela ke indlela engithwele ngayo ukuthi ngithwele kanjani. But angeke ngichaze manje ngizafuna ukutshela umngani wakho ukuthi hayi uvumile namhlanje uthe uthwele. Yebo ngithwele. Yebo yes ngithwele. But ke ukuthi ngithwele kanjani? Lalela ekseni kwiVuma FM www.vumafm.co.za. Ngithwele yebo impela umkhulu uyasho namhlanje ukhehleleza ukuthi uthwele. Ekseni asiyeni kwivuma nginitshela ukuthi ngithwele kanjani. Ukuthi nawe kungakusebenzela noma ngeke ukusebenzele. Ekseni ngo4 o'clock ekseni. Maw outside Durban www.vumafm.co.za. Yebo nangu uyamangala ugift thokozisa uthi yebo nangu umuntu I can't wait for morning ekseni. Yebo ngicela ningene nilalele ukuthi ngithwele kanjani and share this video kubangani benu. Yes ngithwele ngiyakuvuma lokho. Kodwa ke ngizonichazela ngoba iyangihlupha lento manje, iyangihlupha. Fanele ngisho manje, iyangihlupha. Iyangihlupha manje lento. Angidlali, uthi usihle Malevu, wathi uyadlala, hayi, angidlali. Ngizonitshela ekseni ukuthi ngithwele kanjani. KwiVuma FM ngo4 ekseni kuya ku5. Ngiyazi abaseGoli, abaseCape Town, abaseMpumalanga abakuphi. Ningabozama ukuyibheka ku DStv noma ku radio lutho. Ngena ku Google uthi www.vumafm.co.za and then ngizochaza futhi nangale ndaba yeIlluminati. Sinobaba oyi-researcher ohambe wazofika kwezinye indawo ezijulile esizobe sikhuluma naye ekseni. Ozobe echaza yonke into. After that ngikhuluma ngokuthwala kwami. Thwele kanjani? Ayikhala ekseni. Share this video.